Kuyintokozo ukukhuluma nawe kama kupasisana ngithandile uflike ubaleni sicela kwena ukuthi ke inamba isenze kuphela njengokuthi ube ngumlandeli wethandile kuphela kusona ekuseni kuphela ku 5 ntambama kuphela ungawasenzi ama SMS ungawasenzi WhatsApp sibheka la uphindiwe mvokwe ekuphindiwe mvokwe all amen pastor kusho uthini upha abantwana ikhekhe ingathi ke ngilikhipha efrijini ngiyabasikela ikhekhe la futhi it's a birthday cake or something like that. Ikhekhe leli elinokhilimu. Here is what you can say. Number one, if you are giving a cake to kids or to children, number one, ngokwesintu uma uphupha abantwana kuwuphawu luhluma ubaphakela ikhekhe noma ubasikela ikhekhe lokho kusho ukuthi ke kungenzeka kunezidalwa zabantwana ekhalela ukuthi usukume uzenzele iladi noma umuntu angathi kukhaleleka iladi lezidalwa zabantwana ekumele ngabe uyalenza yabona. 2 kwesinye isikhathi uma uphupha abantwana yawo uphawu luhluma ubasikela ikhekhe noma ubaphakela ikhekhe lokho kungabe kukhomba ukuthi kungenzeka lwamukelekile futhi luhambe kahle uhlelo lweladi lwezidalwa zabantwana uma ngokuthi kade usanda kulenza iphupho kufanele livamile ukufika kubantu othothi ngayizolo kade enze iladi ebese phupha ebona epha abantwana ukudla bekudla noma phupha epha abantwana amakhekhe noma epha abantwana amasweet but kube iphupho elilandela uhlelo lweladi ekade lusanda kwenziwa yabona kodwa kasivale kanje. 3 kuyenzeka umuphupha abantwana kube uphawu luhluma ubasikela ikhekhe nobaphakela ikhekhe lento ingabe ikhombe ukuchichima kwakho ukuma kahle kwakho inhlala kahle on your side nokuthi umuntu onomusa nothando nenkathalo uyabakhathalela abanye futhi uyasinakekela nesidingo zabo yabona. Yeah, siyabonga besibheka la uma uphupha usikela abantwana ikhekhe noma uphakela abantwana ikhekhe o uphakela abantwana ukudla ke noma bewukudla noma beyini kuyafana omunye ngaphupha ephakela abantwana ukudla omunye ngaphupha niza abantwana ama snacks omunye ngaphupha abantwana nikeza abantwana ama sweet all those things is symbol yokuthi kungenzeka kulikhona iladi efuna lenziwe eqoneni abantwana noma ke lelo ladi okade ulenzile kumele abantwana luhambe kahle noma ke umuntu onothando nenkathalo umuntu ome kahle wena noma uzokuma kahle unomusa unothando uyabakhathalela abanye abantu futhi abanakela izidingo zabo. Siyabonga kakhulu kube blessed.